I-psychosis, isimo sempilo yengqondo esenza umuntu azizwe izinto ezingekho empeleni. Abantu abahamba nge-psychosis bangazizwa befiphele ngaphakathi okungelona iqiniso. Yini ababhekana nayo? Bahlangabezana nezinto ezifana nokubona izinto ezingekho empeleni, ukuzizwa izinto ezingekho empeleni futhi bazibone ngendlela engelona iqiniso. Ungazibona kuphi lezi zimpawu ze-psychosis? Abantu abane-schizophrenia, ukuphazamiseka kobuntu, iziqephu ezinkulu zokucindezeleka kanye nezimo ze-psychotic bipolar. Yini ongayenza uma uhamba nge-psychosis? Ingabe kuyinto yangempela noma cha? Yebo, likhona ikhambi lokwelapha i-psychosis. Ukubonisana okufanele nodokotela bengqondo okuhlanganisa imithi, izikhathi zokwelashwa eziqhubekayo okuhlanganisa i-cognitive behavior therapy, ukwelashwa komuntu ngamunye nezinye izindlela zokwelapha zengqondo. Futhi yiqiniso ukuqonda okuhlelwe kahle nesiguli kungaletha izinguquko nabantu ababhekene ne-psychosis futhi kwenze izinga labo lempilo libe ngcono. Uma ungomunye wabo abahamba ngalolu hlobo noma uma wazi abantu abahamba ngalokhu, sicela ungayeki lapho. Ukucela usizo kuyisinyathelo sokuqala. Futhi nansi thina e-Apollo Hospitals ukuzokusiza ngalolu hlobo.